Bukela siqhubeke sikubhekele kwezakamatikuletseni. Imiyalezo yokubahalalisela isaqhubeka nokutheleka ezweni lonke ngebanga likamatikuletsheni lika-2025 kulandela izinga lokuphasa kwe-National Senior Certificate eNingizimu Afrika. ESoweto, amalungu omphakathi akuncomile ukuqina kwabafundi athi impumelelo yabo ifakazela ukuthi iphonsa inselelo kulabo abalandelayo. Baphinde bagqugquzele abafundi abangenzanga kahle ukuthi baqhubeke baphikelele begcizelela ukuthi lo mphumela awusho ukuphela komhlaba. Sekhalaliselo umatikuletsheni wonyaka ka-2025 endaweni yaseSoweto ngokwenza kahle ezifundweni. Umphakathi uzwakalise ukuziqhenya kwawo ngokuzikhandla kwalabafundi. Ama-matriculant wethu asebenze kahle kakhulu this year, percentage Gauteng sizwile ukuthi number 3, siyabonga for lokho. And then ley'kolo zethu our surrounding schools basebenze kahle kakhulu nabo abantwana. Imatike kuthiwe 100%, Pesesco it's 90 something percent. So sijabule kakhulu nabazali sithi sisupportene abantwana abangasebenzanga kahle singaba-put pressure because abantwana bagcina bazibulele. Basebenzile kakhulu abantwana, we are proud of them. And to those abafeyilile besisho nje ukuthi don't lose hope, don't ungafeel guilty, ungafeel ukuthi wena you did not give yourself enough time, but there's always a second chance and second opportunities and second programs. Wena just make sure ukuthi you go back and give it your all this time. Bese ngicela ukusho ukuthi kulaba abafeyilile ne bangalahli ithawela, mabaqhubeke baye phambili. It's not the end of the world. Laba abaphasile siyabahalalisela mabaqhubeke nabo baye phambili babonise abanye ukuthi impumelelo iyaphi nemfundo. Izikole zasemakhaya nasemalokishini ziyaqhubeka nokwenza kahle kakhulu kwimphumela kamatikuletsheni kule minyaka uma ke kuqhathaniswa nezikole ezisemadolobheni. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngise Orlando West.